umengameli weqembu le-Economic Freedom Fighters ophumayo-ke uJulius Sello Malema uthi-ke inkomfa-ke ihlezi kamnandi futhi akukho kuphazamisayo. Uthi-ke ukwethula kombiko futhi nakho kuhambe kahle. Uma-ke ibuzo uDouble Thinta kuMbusweni Ndlozi uthi-ke ngeke neze afuna-ke kuba ananele kakhulu kuDouble Thinta uMbusweni Ndlozi, kodwa akwazi ukuthi yena njengoba elapha kwinkomfa konke kuhamba kahle futhi akukho kuphazamisayo. 90% of the people who were here, who expected to be here, are here. That's what matters. Whoever is not here was not supposed to be here from the beginning. So you are not going to reduce this organization to some individual. We are going to refuse that. We are going to refuse that. uJuju uthi-ke kubalulekile ukuthi-ke njengoba belapha-ke babungaze kuba khona kwenkomfa. Uthi-ke le nhlangano inkulu kakhulu futhi nenkomfa inkulu kakhulu ukuthi ingathathwa-ke inkomfa yonke imiswe ngumuntu oyedwa. Uthi-ke bazokhombisa-ke labo abacitha bakhulu ukuthi-ke i-EFF inkulu kakhulu kunabo. We must be monitoring movements of individuals. Why concern about one person over so many people who are here? As if he is the conference. As if he's not here, conference will not happen. It's going to happen, it's happening without him. It's not here. I heard people say he's here, he's doing this. He's not here. He's not here. And it's not our interest to entertain such nonsense. It's not our interest. We're dealing with political issues here, not egoism, not people who think they are bigger than this organization. It will show them once again that it's bigger than all of them. Kanti-ke uJulius Sello Malema ulinde ukuthi abuye njengomongameli weqembu le-EFF unobhala-ke uMarshall Dlamini. Mina-ke ngokufana kube-ke yilo-ke oke nobhala kulinde ukuthi kathathe isikhundla soba-ke usekela mengameli weqembu lapha-ke ogama lakhe uGoodrich Gadi. Sizwe sibonge ngoMashozi. Cheers, bye.